uthunywe uThixo umfihlakalo kamoya. Isibeletho ndibaleke kakhulu ngoba ubomi buqala esibelethini. Sibeletho kulapho life begins. Great or small, you can be a billionaire, you can be an important person. Waqala esibelethini. That's why umuntu wesifazane simhlonipha ngoba ubomi buqala emntwini wesifazane. So umuntu wesifazane singamdlwenguli, singamhlukumezi, singam-abuse. Indoda abuser umuntu wesifazane indoda engakambuliliki. I-abuser ubomi lapho buqala khona. That is why indoda e-abuser umuntu wesifazane noba ingageza ngobisi, noba ingenzwani, noba ingayo kwesiphisangoma komuphi umprofeti kweyiphi indawo, yindoda elindwe i-disaster ebomini bayo, iphila. Indoda elindwe i-disaster ishonile ezweni lomoya. Isinyama esehla endodeni e-abuser umuntu wesifazane sesinyama engeke sikhishwe umuntu. Sinzima kabi ngoba kufana ukuthi ma u-abuse umuntu wesifazane ufana nomuntu o-abuse uNkulunkulu, ngoba umdali uyena owakhetha isibeletho somuntu wesifazane ekuqaleni kobomi. Azange akhethe umuntu wesilisa, wakhetha umuntu wesifazane wamupha lento ekuthiwa isibeletho. Wasenquma kumdala ukuthi ubomi ngiyobuqala la. Musu abuse umuntu wesifazane uzibizela amashwa namabhadi. Umthetho unganga sizi kakhulu ekujeziseni umuntu odlwengulile, but kunento engifuna ukufundisa yona namhlanje. Noma umthetho engayidlala iphathi yawo kahle, ningawari ngomthetho. Isiqalekiso somuntu odlwengulayo sisikhulu kabi, sindlula ukujeziswa ejele. So abantu besifazane, you must always know that you are vindicated spiritually, because umuntu wesifazane akathintwa. Umuntu wesifazane wakhethwa ngesibeletho ukuqala ubomi. Bonke ubomi emhlabeni buqala esibeletheni somuntu wesifazane. Kakho ongathi mina ngaqhamuka kuphi ngawe esibhakabhakeni. Ubomi buqala esibeletheni. Sibeletho is the holder of life. If society understood African spirituality and African religions, nemfundiso, would not be having a purpose for jail. Amadoda abafana beyofundiswa kahle bangahlukumeza abantu besifazane. Ukujezisa kusizi, kodwa knowledge is power. If young men understand what a woman is nesibeletho yini, that young man uzawukhula emhlonipha umuntu wesifazane. If awumfundisi uyamacha and uzothi ma urape ejele kuye, it does not matter. Uzoyitshela ukuthi ngizoyenza lento and I'll take the price yasejele. We live in a society engafundisi. We live in a society ehambisa phambili punishment. I-punishment ayisizi if there's no knowledge. Abantu abarobhayo abarobhi bengazi ukuthi kuyenzekani. Uyazi ukuthi mayirobha lapho angayejele. Uya ngoba sekazinikele ekutheni noba ngayejele, it does not matter, ngiyayorobha. But if you teach, mhlawumbe singabona into ehlukile. Woga moya, woga moya, uprofeti we